la kuphi naphi lapho kufikelela khona le video makube kuhle makube mhlophe makukhanya kweyihlabathi izolwandle. Kune video engingayenza kumanye ama video engiwenzile ngila eSwatini. Ngithi the spirit of money it need to be commanded. It needs to be commanded. So when you command the spirit of money, wenza sure ukuthi lesa spirit unama pros and cons, ama advantages nama disadvantages mawubiza ispirit semali. Ngeke ngichaze ngezinto eziningi but ngifuna ukunikeza mina indlela yokuthi imali mayihlala esandleni sakho. Omunye uthi mkhulu sengicabile ngenza konke into but imali angiyiboni ukuphatha nje ngesandla sami i2000 rand angikwazi. Ngigcina ngokuphatha nje aba 50 rand angikaze ngidobhe lutho ngiyaphanda ngiyahlanganisa ngine business ngenza decoration ngenza lokho nalokho but akukaze kuhlangane lutho ngifakela amaphepha amathenda kodwa abantu engifaka nabo bayabamba ngapha nangapha. No one will tell you isecret yakhe yokuphila nesecret yakhe yokuphumelela but mina ngumaqethuka ngizokunikeza isecret lokwenza into ukuthi ukwazi ukuthi uphumele, ukwazi ukuthi uphile, ukwazi ukuthi izinto zenzeke empilweni yakho. Ngomhla ka1 ake ungitholele iFanta Orange ubese ungitholele imali yamacoin. Imali yamacoin ibe ngango 5 rand, ama 1 rand abe u5. Uye emfuleni ubese ufika khona emfuleni uphose le mali bese uthela le drink umanifeste yonke into oyifunayo, ucommande yonke into oyifunayo. Then emveni kwaloko bese ugeza ubuso kayi7 times. Number 1 lo. Number 2, hamba ungitholele isigaqa sika coconut. I-coconut iyadayisa ezitolo la kunama fruit and veg khona. Coconut ibhobosa le yanto engathi yamehlo lapha ya, ne? Ubese uyayivula ukhulume usho umthandazo wakho. Uyabona? Usho ukuthi angwazi lamanzi ala kule coconut ukuthi avele kanjani. Nami ke ngokunjalo ngifuna imali iqhamuke inhlangothi zonke zempilo yami. Bese ungithathela the highest notes of your country, ungithathele yona ungifakele yona lapha ya, uyiyeke ihlale overnight, ne? Ihlale overnight. Then emveni kwaloko uzobe uthatha lamanzi ufake emanzini wakho ugeza ngawo lamanzi every day izinsuku zibe u7, ne? Insuku zibe u7. Emveni kwaloko mase uqedile uzobe sewukhipha lephepha leli lale mali. Thatha le mali le uyishise ibe umlotha. Lo mlotha lo ungawufaka entweni yakho yokugcoba, ugcobise ekseni mawuvuka uyageza ngamanzi wakho normal bese ugcobisa lento le mixture le uyenzile yale mali nalamanzi omlotha. Nalamanzi lo mlotha lo welentuzane wemali lo oyikhiphe ku coconut. I-coconut shell usebenzisa only imali le uyikhiphe ngaphakathi ngoba isuke seyimunce wonke umsoco seyimanzi ngokwanele uyishisa ibe umlotha then uyimixe nento yakho okugcoba. I'm telling you, people will patronize your business, people will be full on your business. Abantu bazokwazi ukuthi bakubone ukuthi umuntu uyaphila. uJanuary lo uzoqala ngelinye igiye empilweni yakho. Sikhona ke la kumathapha kwaNdlunganye siyatholakala khona inombolo 78552099 78552099. Nakube kuhle makube mhlophe makukhanya ube ihlabathi izolwandle. Siyacamagusha, siyabonga kakhulu kubo bonke esibabonile ithongo libakhanyisele. God bless you, God bless you. Amen, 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 amen.